Ekwanenza umuntu osimama ethi hey ngimthoke ngakodwa usengandlula hey okay hayi no ushilisi neNdiya bafowethu aniphawula ushilisi neNdiya unjani bafowethu eze unjani ningamthokozela wangena odabeni olukhulu kakhulu ake sizimbono yabo ukuthi bathina abantu ngoba sibhizi namfowethu cha akezi ushilisi neNdiya kodwa yaniphawula ukuthi kunjani kanjani ukumjabulela vele ushilisi neNdiya niyamazi yabo niyamazi iqembu lamzukwana elasuke la gijimisa kakhulu amadoda ayilafika kakhulu ya leniphawula ngoba luthini inina belungu Pawulani belungu manje Thaliza siyangena manje studio nami ngizonitshela makuthi uSK uthi kwenza kanjani ngisazobuya ngina update yeah unjalo ayikhaya Konakele asazi Sensimini kecha asazi